usho ukuthi mina ngiphila impilo ebhedayo. Uphila impilo ebhedayo vele. Impilo yami indaba ungazange uze kumina. Wahlala phansi. Phelele iyabheda impilo yakho yeka le mpilo ebhedayo. Uyabona nje ngizama wena uboniseki wena uhlala ucorrect wena uhlala uright ngaso sonke isikhathi awutsheleki wena. Futhi uma usuke waphuma waya kulabangani bakho awutsheleki. La endlini ingane ayisenayo ngisho pocket money wabona 5 rand ubona ugwayi. Ngoba nakho mina ngifanele wabona 20 rand wesinko wena la endlini ufuna 5 rand okugcwalisela wena kuzophuma ubhiya wena ngithi. Ngalama coin la ukhuluma nga 5 rand. Ngo5 rand ngingalithenga iphilisi. Uzohlanganisa phela nabangani bakhe ngithi nabangani ababi wena. Awuboni nokuthi bayakulahlekisa. Basebenza. Ngcono mina nginentombi esebenza. Njengoba ningasebenzi nje ngithi nihlanganisa yonke into. Angisakwazi ngisho ukubona into mina edolobheni ngithenge la endlini izofika idayiswa. Ngoba vele uzoyithatha uhamba uyidayisa lento ukuze kuphume lento oyidlayo ngithi. Senginesitolo mina manje. Angazi lapha nidayisa khona ukuthi nenza njani. Ayikho into engayizamanga, ngikhuluma nawe. Iyona ke lento angilethele yona. Uhlala ucorrect ngaso sonke isikhathi futhi akaboniseki uvela so kuyona yonke lento ayikhulumayo umama awulibona iphutha wena. Mina ngilibona yazi mina sengithule mhlambe for 7 minutes la nikhuluma but sengibonela ukuthi ine wrong wena awulibona iphutha. Mina kwamanje angakaliboni iphutha. Wena happy ngale mpilo oyiphilayo. Uhappy ngale mpilo oyiphilayo. Ngichazeleka ngendlela right. Like ngizokuchazela nawe bafu umuntu wesilisa uyacisha ufane nami but senza ngendlela engafani. Wena uphilela impilo yakho eqondile mina ngiphile yami impilo. Engaqondile. Angisho ukuthi ayiqondile angisho futhi ukuthi iqondile. Phela impilo yami abanye abantu abayithandi. Ngingasho ngithi ngiyayithanda mina because angazi kwabanye abantu ivela kanjani. Yeah. So wena njengoba umuntu wesilisa kanje ngeke uzuthande nawe ukuthi ungaxabana nomuntu wakho manje phendula uyajabula yini uyayijabulela le mpilo iyakujabulisa wena le mpilo oyiphilayo njengamanje? Ayingijabulisi. Pho uhlulwa yini ukuzama ukufaka ama-CV uke wazama ukufaka ama-CV kwathiwa nje awuthathu noma ukazi uzuzame vele? Ngike ngazama ukufaka ama-CV kodwa ngeke uzuthi ufake i-CV namhlanje kuseni kusasa. Uyifaka phi i-CV? Uyifaka esipotini? Uyifaka phi? Uyifake nini i-CV wena? Ngakangibona wena ungafonelwa phi kuleyo CV ubhala ifoni number kaba ngoba ngisho ungathengela ifoni wena njengamanje leyo foni uzobambisa ngayo vele uthole lobo utshwala ngithi. Noma uthole lawo matracks kahle kahle. Into angisathela yona ekhaya ukuthi uzongilawula la. Ngangithi uzoqoqeka kodwa manje ngiyakubona ukuthi ungidonsela emgodini nami ngiyaphansi manje. Ingakho ngifuna usizo lengane lena lo muntu esamlethe emhlabeni uyifakelana ecathulweni zami wena. Ngizama ukusiza ubaba omntanami ngoba ngiyayithanda ingane yami kumele ibe nobaba ngithi ingane ekugcineni kosuku. Ubaba onjani ubaba onjeni? Izoba nogogo nomkhulu abazali bami basaphila mina baphila baba. Angisibalanze wena umzali enganeni